Ngibingelela ngiphinde nginamukile nonke bathanda umculo maskandi kule channel engilethela zona indaba zezwe ehamba phambili. Intibane ke lapha ke ilokuqhubekile ke iya phambili nodumo lwayo ke njengoba ke abantu abaningi ke sebekhombisa ke ukuyithanda nokuyithakasela uma beyibona lapha ke isifana nalo ke impela ke i-celebrity sifana naye ke ukhuzani kanye naye ke umthandeni lapha ke abantu impela sebeyalokhu beyiphumela ke bezoyibona ke lapha ke emontweni abeyingunge ke impela imoto ke awuyibukele ke ukuthanda ke kwentibane lapha ke enkundleni zokuxhumana sesohlangana ke lapha ezathu comment section ke mbukele ke sizwe uvula ukuthi ngabe ke uyibona ke iclip ke izinga intibane phambili noma ke eminyakeni ke emibili ke ezayo noma ke ingalivulane ke iqembu layo ke sibone ke isicula yodwa lapha ke intibane ke yena ke uthibela ke umfowampongoso ogida lapha ke kuyo ke indlamlenze ukhuzani ke umfowampongoso ephansi le emandaba emahlatha amnyama. Siyabonga mbukeli. Ngathi sinamanga ukuthi sidla sidla intibane singasasho ubaba sashona yakithi indlovu Yabo ukudlala uma omudlisa inkolise lapho Nkosi yami ngabe ngothenga i-break lema le break akazi uyithenga ngibona intibane lana ngizobona yona hayi ukuthi ngibone yona manje endlini uphume ngathi wothenga i-break hayi imali ye-break ya intibane sizodla ngeke singadlile wathibela umfowethu lo usuka kude kabi